Ithimba lethu e-Apollo Chennai lizibandakanye nokufakelwa kwenhliziyo. Ukufakelwa inhliziyo okokuqala e-Apollo eChennai kwenziwa kusenesikhathi ngo-1985. Okwamanje ithimba alibandakanyi odokotela abahlinzayo kuphela kodwa nodokotela abahluleka inhliziyo, odokotela bamaphaphu, ukunakekelwa okujulile kanye negidi. Ngakho-ke ithimba elikhulu lezinhlaka ezahlukene elinakekela iziguli ezigula kakhulu. Enye yezinto ezinkulu ezanelisayo ekufakelweni inhliziyo entsha ukuzama ukubona lezi ziguli ezigula kakhulu ngesikhathi esifanele sokufakelwa inhliziyo. Lokho kusho ukuthi asifakeli iziguli inhliziyo zisasele, kodwa ngesikhathi esifanayo sizama ukuvimbela ukuthi iziguli zifakelwe inhliziyo sekuhambe isikhathi lapho imiphumela ingesihle. Manje sesinayo eminye imiphumela engcono kakhulu eNingizimu Mpumalanga ye-Asiya yonke, kokubili ukufakelwa inhliziyo kanye nomoyampilo. Sineziguli ezineminyaka engaphezu kuka-15, 16 ngemva kokufakelwa kwenhliziyo kanye nangaphezulu kweminyaka eyi-10, 11, 12 ngisho nangemva kokufakelwa amaphaphu. Lokhu kubangelwa kakhulu ukuthi sisebenzise izindlela ezingcono kakhulu futhi sigweme ukutshala iziguli ezingakudingi ngempela futhi ezisizwa ngemithi yodwa noma ngokuhlinzwa okungathunywanga okufana ne-coronary bypass eyingozi kakhulu noma i-valve eyingozi njalo. Ngakho-ke lokhu kube uphawu olukhulu lweqembu lethu futhi kufanele ngithi akukhona nje njengomuntu oyedwa kodwa njengengxenye yeqembu elikhulu elihlanganisa odokotela abahlinzayo, odokotela abajwayelekile, ochwepheshe bezinhliziyo ezihluleka ukusebenza, ochwepheshe bokufakelwa umoyampilo, odokotela abasebenza ezindaweni ezinzima kanye nochwepheshe bezifo ezithathelwanayo abasisizile, ikakhulukazi ngesikhathi sokusabalala kwezifo ezingalapheki kalula ngemithi, ukuqinisekisa ukuthi siyaqhubeka nokwenza ngcono imiphumela yeziguli zethu.